Ngithi nje bafowethu sengiphinde ngabuya negcwame elisha, kodwa-ke ngaphambi kokuba sifike lapho umbukelo wami ngicela ukwamukela kwingqongqo TV. Uma ukuthi uyaqala ukufika lapha kule channel ezingqongqo, ungesabi ungathi ukusendaweni e-right yokuthi ungathola izindaba zamaciko akithi kwaZulu kalula ngesikhathi esifanele. Wena nje uzongenzela khona umbukelo wami ucindezela i-subscribe button bese uthena on notification bell ukuze uzothola umlayezo uma ukuthi khona ingqongqo ezikupostayo. Njengoba sazi-ke mbukelo wami ukuthi le nsizwa yasemdletsheni insizwa nje engaswele lutho. Uzokhumbula nje ukuthi emavini andlule kuke kwaba nevideo lapho siyibuza siyiphendula sithi igcwame elisha ngabe selithenge omunye umacekeceke na. Ngiyathemba-ke mbukelo wami ukuthi kulokhu lisicaciselile ngokuzokwenzeka noma-ke singenaso isiqiniseko, kodwa sike sabona lapha ey'nkundleni zokuxhumana lisilindisa elikhulu ibhomu elithi lizoqhuma ngeviki elizayo ngomsombuluko. La bese liposta-ke sona futhi lesithombe salo liseceleni konyanyavu lwemonto emhlophe. Okungenzeka mbukelo wami ukuthi lizoqhumisa ibhomu ngale monto noma nje lisholo nje okunye beliyishuthela phambi kwemonto enhle emhlophe, ngoba nje alivezanga ukuthi lizoyithenga noma cha. Njengoba wazi-ke mbukelo wami ukuthi indaba yami nawe ayigcini lapho, uzobe ukhomenta ngombono wakho lapha ezansi kwi-comment section ungitshela ukuthi wena ucabangani, ucabanga ukuthi umthandeni igcwame elisha lizoyithenga le monto noma beliyishuthela phambi kwayo. Ngiyabonga.